bafowethu ubingelana abantu Wonke sanibonani ngophila ngisemalangeni kambe sanibonani malangeni baphila abantu bazana isixolele njengoba sibancane kancane inkulumo ezincane asinikwa nenkulumo kakhulu ngiyazi abaningi abasazi omngcweti basuka eJoburg isigodini sasempunga lengoma esidlala usibiza ngogiya eyangakithi Ngicela nisamukele siqhubeke nengoma sihlala ukugcina manje siyahamba sibonga kakhulu kubashili bomcimbi usakwazi ukusibiza nathi sizoba ingxenye yomcimbi babonga ongcweti inkosi nibusise kanye nani nonke ebhenibathi ngiyasibona kodwa angishaye izandla nje ukuthi nibahle